Ningizimu Afrika sizwe sakithi ngiyakhuleka ngibingelela uGalisolo iyatshuza imama tax team uhlelo lolu la samukela khona wonke umuntu ozwa enesimo esibeka impilo yakhe ebucayini noma odinga usizo lokuthi ufisa ukuvezwa ayicela usizo eNingizimu Afrika ngoba ngabantu basizo namhlanje ke sivakashelwe ubaba uZulu mhlawumbe okuningi uzoyichaza ngaye uyazwa kakhulu wakhele isizwe sakaMakhasa kwaMduku uyilunga lesikebe esilwa nobugebengu usihlalo bakhona mhlawumbe ke ake umuntu akuthathe akubeke kuye ubaba uZulu sawubona mhlawumbe baba uZulu sikubingelele ema-ofisini ethu iyatshuza imama task team sikwamukele ulindo kuhle noGalisto kwaMakhaya sibonga ninjani baba uZulu Ngiyaphila. Siyaphila. No baba uZulu sibeke amakhamera namasikhuluma ke umuntu uyikhulumeke ebona izwe lonke. Ngicela ungabingelela ke wonke umuntu osibhekile emakhaya uzethule baba uZulu baba uZulu umbani kubabukeli bethu abasibuka njengana. Angibingelele kubo bonke ababukeli balolu hlelo kanye nabo wonke umphakathi. Ikakhulukazi kwaMduku nakwaNibela nomqobokazi ubona abantu abangazi uZulu ke lo ongosihlalo wesikebe ongosihlalo wesikebe kwaMduku nakwaNibela. Yeah. Mhlawumbe baba uZulu okuyikhona okwenze sacela ukuba nawe namhlanje siye sathola imbiko sinamakhumlane ethu asiqoqela ulwazi uyiyo imamba eJoza ngicela ukuthi ngicela basilungisele indaba yokuvuleka lapha sathola ulwazi ukuthi ngomhla ka-30 uye wabizwa emkhandlwini wakwaNibela tribal engicabanga ukuthi ubukhosi obungaphansi besizwe sakwaMdluli mhlawumbe ubaba uZulu mayengasithatha nje asibeke ukuthi yini mhlawumbe udaba obelenziwe wabizwa ngomhla ka-30 and ukufike kwenzakalani ngoba uZulu ngacelwa ukuthi ngibe lapha enkantolo ngomhla ka-30 ngicelwa yinduna umjado ke wakhe khona kwaNibela umuntu esisebenza naye esikebheni yize yes umjado ke wathi uthunywe umkhandlu wakwaNibela ukuthi bangicele mina kanye nosihlalo oyihlalo ophethe i-district uMkhanyakude okuba kuDlamini wasecezwana wathi umkhandlu ucela ukuthi sibe lapha ngomhla ka-30. Yeah. Mhlawumbe kwafika kwenzakalani ngomhla ka-30 ngicela sithi uphame isizwe ngomhla ka-30 into eyenzeka bafike bathi-ke basibizela ukuthi bazocela ukuthi inhlangano yesikebhe njengabantu abahola isikebhe la bacela ukuthi inhlangano yesikebhe ilekelele endaweni yobukhosi bakwaNibela ebukhosini bakwaMdluli ngenxa yobugebengu sebukhona lapha osebuqale phansi usuku nosuku kuqhekezwa itolo kubanjwa abantu. Yes. Yeah. So umhla ka-30 lahlala udaba. Ngomhla ka-30 udaba kalukhulunywanga kwathi uma kuthiwa angisukume ngiphawule ngasukuma ngabingelela ngabonga ithuba ngase ngisho ukuthi ngaphambi kokuthi inhlangano yesikebhe iqale isebenze lapha endaweni yakwaNibela akulula ngicela ukuthi kudlulwe ekukhulumeni isizathu salokho ingoba kubukeka ubuholi besikebhe sebubili kwaNibela manje nezinto ezenzakalayo ngasohlangothini lobuholi bethu asirepothelwa lutho sizwa nje kuthiwa kwenzeka ukuthi endaweni ethile kungabi bikho mhlasimpo reportayo ukuthi sicela niphuthume nizobona. No, here is the point. Ukuthi siyezwa abantu bakhuluma ukuthi kunongaboni ngasolinye mhlawumbe phakathi kweningi abaholi mhlawumbe yikho lokhu kakhulu esikuzwile ukuthi uke waphinde wabonakala futhi izolo kungathi ke kunamagama ke aphumayo bekuphendulana ngawo mhlawumbe angemahle mhlawumbe nje mangasibeka ukuthi ebuholini ikuphi la khona ngathi ungasibalela khona abantu uthi cha nibona ngathi asiboni ngasolinye manje nosibani mhlawumbe bese usivele nokuyikhona ukwenza ukuthi ningaboni ngasolinye ngoba phakathi siyazi
khona nobugebengu obukhona phakathi kwabaholi mhlawumbe nje usivezele okuthile nawo kwazi ngobugebengu obuthile ebaholini iloko nje mhlawumbe singakuthokozela njenge trusting iyatshoza imamba kuleli page nababukeli bethu cha kukhona ngoba ngolwesithathu ngabalula abantu engangifisa babe khona emhlanganweni engathi ngeke kwazi ukukhulumeka bengekho mhlawumbe sicela babalula labo bantu engacela ukuthi babe khona babengekho kwakuMandla Maxasa ukuqhuba Mandla Maxasa uquba bese kuba uMkhize uright yes ngathi ngicela umkhandlu bize bona ukuze kuzoba nokukhuluma sidlule kahle nje siqale kahle ukusebenza bayini uMandla Maxasa noMkhize uright mhlasimbe ngaphambi kokubalula ukuthi bayini omunye ngasho ongaphawula ngaye wayekhona ngathi ngiyajabula ngoba umdlulu uGrema nangu ukhona uGrema Mdlulu yes yena umuntu omunye ngangibone balekile kabe khona kulo mhlangano usulokhuza ke kwanqunywa kusuku lwangolwesibili mhla ka 5 izolo ukuthi kuhlangana nempela ke ngihambile bengingedwa ke ngoba uDlamini ongosihlalo woyihlalo kuyena ophethe iregion yaseMkhanyakude ngasohlangothini lweSkepe ube khona kanye nabanye abafowethu bebesiphelekezele abanye ngoba ubukhosini uValumlomo noma uButhelezi weZekiya namanye kamalungu ekomiti abekhona ubabuzulu wakhephi yena ngokuhlabisa kamusa sakwanibela isakhamuzi sakumakhasi alright so ngibona ubalula umdluli Grema mhlambe ubudlelwane bakho nomdluli Grema ngokwenhlangano noma ngokubudlelwane kukanjani uyini kuwe umdluli uGrema esikhathini esiphambili sathi enqutshini lapha ke khona sicela abantu beSkepe singasebenzisana nabo abantu basenqutshini basinikeza uGrema basinikeza uMaganda Mbuyazi Grema Mdluli noMaganda Mbuyazi ibona abantu ke kade besibambele ngokohlaka ngasohlangothini lwasenqutshini eSkepe uMandla Maxasa umuntu ebesinayo eSkepeni all along uMkhize siqala iSkepe silonjwa la kwaNibele ube usihlalo kwaNibele mina ngakhethwa ngazoba usihlalo kwaMduku okuthema kuqhubeka isikhathi kwaba nezinkinga ezahlaluka noma ezenzeka kwanemali uMkhize ayidlayo njengemali eyayikhishwe uZulu umhlonipheni uMagolide eTuxas iSkepe wamnikeza imali ye5,000 wayidla kwayimali abantu basembazwana ababe zihloba nemali uMkhize yes uthi 5,000 okhishiwe okuxhasa iSkepe yes abantu basembazwane wathatha imali njengabantu esizoyobasiza kwagcina kungayiwanga ukuthi bayosizakala labo bantu okwathi uma enye imali abayithatha umuntu angazi wayekho okwakufanele akhokhele omunye bayithatha imali bayidla mawuthi bayithatha ke basebebabili babe nomfana kaNhleko wala kwaMduku esikesana eSkepe igama lakhe ngingasalikhumbuli sengilibele alright wasekwenziwa njani emva kwalokho uMkhize njengekomiti elilala ikhona ekhaya samcela uMkhize sayohlala ngale ngakwaMathenjwa ngale ngakwaMlambo kulomzo kwaMlambo ngakwaMathenjwa sayohlala ehlathini likaMdluli uprofessor ngoba njengomholi sasingafuni ukumthethisa icala phambi kwabantu ngoba ibona abantu abaholayo safike sahlala naye uMkhize sakhuluma naye imali yasembazwane yagcina ibuyelile kodwa le eyayikhishwe uZulu umhlonipheni ayizange kuye sathi uMkhize kufanele alilungise iphutha lakhe njengomholi emva kwalokho kwaba nomhlangano empondweni kukhona abafowethu abasuke kuye okwathi uma ngabe befika beze ukuthi uMkhize udla imali sathi masihlangana empondweni bafuna ukwazi ukuthi uMkhize imali uzidle kanjani sabalandisa bathi bayamdinga ukuthi azochaza sathi noma sizama ukubachazela ukuthi sesilikhulumile udaba noMkhize salilungisa kodwa abavumanga ukulalela lokho nokuhlonipha isinqumo sethu esasisithathile njengabantu ababehlala noMkhize ekhaya ibona abagcina efonela uMkhize ebizwa ezemhlanganweni ezomiswa phambi komphakathi wonke
aye uhola njengomholi wesikole. Yebo. Emva kwalokho abantu ababe owaye phambili kulokho kubizwa kaMkhize uHadebe. Yeah. Wasenqutshini. Yeah. Konje ubani? Hey ngiyakhohle igama lakhe. Yeah. uHadebe uyisihlobo ungumzala kaMkhize. Yeah. Wabuzwa kuMkhize wakukhuluma konke kusukela kuleso sikhathi uMkhize kwaba umdla egcinayo esikepeni. Yeah. Akabuyanga wasondela noBaba Manyathi wambiza uMkhize wamhlawulisa wathi akahlawule inhlawula ayehlawulisa uBaba Manyathi akazange ikhiphe. Wayethe uBaba Manyathi akakhipha imbuzi yokuhlawulwa la emphakathini ngokudla imali yomphakathi aphinde akhiphe imbuzi ezabuye ngomholo wesikephe. Yeah. uMkhize kazange akwenze lokho wasuka wahlala phansi esikepeni. Wayeka ukuba ngusihlalo. Kwabonakala ukuthi kwaNibela usihlala kasekho. Kwase kuthiwa angibambe ukuthi ngibe usihlalo kwaNibela ngiphinde ngibe usihlalo kwaMduli. Okay. Kusukela kuleso sikhathi ke sisebenzile all along noma ngasakhumbula ukuthi ngumuphi unyaka. Sisebenzile all along kuze kube manje. Yeah. Into esihlaluka ke manje esiyenzeke into evele yasidumaza kakhulu kujike izingane ebesisebenza nazo kwayizona ezingena ebugebengweni. Yeah, mhlawumbe ungayibala yini lezo izingane ba? Noma ngingeke ngiyibale ngamagama kodwa zona abafana bomndeni wakithi kwaZulu kwaNibela. Yeah. Angeke usibalele mhlawumbe ababili abathathu. Mhlasimbe engaba mention uThinsi noMpisi noKhayo uThinsi noMpisi noKhayo bese kungenelela mhlasimbe nabakwaGumede abanjengo2 kanye noPhephela. U2 noPhephela bakwaGumede la. Yeah. Okay. NabakwaNgubane. Yeah. Bani ngomfana kaSikhona njalo kwaMbhekeni. Ngiyakhohle igama lakhe. Yeah. Kodwa nabakwaNgubane ozalo uNgubane uMbhekeni nozalwa intombazane yakhona kwaNgubane ongapha kwamama lo ekhaya elikhulu. Yeah. Okay. Ake singeneke ekuthenini kwangena izingane ebugebengweni zasemndenini. Lezi izingane zifakwa ebesisebenza nabo noma esihamba nabo. Obanda. Kwakhona abahlehlayo ekuthenini siqhubeke. Mhlasimpe kulula ukuthi njengamanje kukhona igama enginganimenshina lo muntu ohangenisa izingane ebugebengweni ngoba akasekho emhlabeni. Sekuzoba njengomuntu engiya ngethambo lakhe. Oh yeah. Uye owenza lokho engicabanga ukuthi umuntu owa-involveka kuleyo nto kwaba usahluko umthembu. Yeah. Okay. Oboshiwe njengamanje. Okay baba Zulu. Into ethe isuka ke uma kufika lapho. Kwafika la ehlehla khona lo engithi ngeke ngimmenshine ngoba usahluko vele wayevele esehlehlile. Kwakhona ukungaboni ngasolinye nalo owayesehlehlile ongasekho emhlabeni. Yeah. Ukungaboni ngasolinye kuqhamuka kanjani ke? KwakungoLwesihlanu noma i-date mhlawumbe uzothi omunye umuntu akashiwo ngane igama longasekho emhlabeni. Ngicabanga ukuthi umndeni wakhe once ngeke uphatheke kahle. 2 njengomuntu ongasekho ngizoba njengomuntu engiya ngethambo lakhe. Angifuni ukugiya ngethambo lakhe nomphakathi ubone ukuthi mina sengisizakele ngaye ngoba engasekho emhlabeni. Just ngenzela nje ukuthi kube neclarification eshoyo ukuthi kwenzakalani. Okay. Into eyenzeka kwakungoLwesihlanu noma inyanga angasayikhumbuli ne-date ngonyaka ophelile ka-2024. Yeah. Mangaphasa. Uma yenzeka lento 2024 ngafonelwa uLungelo Mthembu. Yeah. uLungelo Mthembu usebenza eGoli. Yeah. Kubula kwaManabela kwaNibela. Yeah. Wangifonela uLungelo wathi Zulu kunomuntu ongifonelayo. Yeah. Lo muntu ongifonelayo uthi wena uhlanganiswe inkabi zihlanganiswe embazwana lezo nkabi kuthiwa kufanele izodubula wena. Ukufonela njengobani uLungelo? Ungifonela njengomuntu othunywa yilo muntu amfonelayo ukuthi uZulu ngithi ngiyamfuna kabi umtholi ocingweni. Ngicela wena ngoba vele icolleague yakho mhlasimbe uzozaba nazo zonke inombolo zakhe. Mfonela uzumthola umtshela ukuthi akaqaphele kunezigaba ezihlanganiswe embazwana ihlanganiswe ngabantu bakwaNibela ukuthi zizomshaya. Njengoba kungoLwesihlanu namhlanje kuthiwe ungekho umsombuluko lesiya kuwo zingamshayile. Kumuphi unyaka?
lonophelile 2024 nominyaka ngingasayiqondi ngakhuluma noLungelo ngathi ngiyabonga sibali ukuthi ungazisilo kodwa ke inye into engingayisho uwe ngiyazi mhlasimbe izokuphatha kabi ngoba abantu engizoba mention kulena zihloko zabo noma ngabafowethu uma kuthiwa mina ngithengelwe inkabi ngabantu bakwaNibela abantu mina bangithengele inkabi kwaNibela ngabantu ababili uSahluko noNgubane okay yeah okay alright uma wathi yena usho kanjena sibali ngathi mina wathi hayi ngisazomfonela uSikhona okay wamfonela awuphelanga u10 minutes wafona uNgubane Zulu ntwana napho lapha ngifonela umlungu uthi kuhlanganiswe inkabi embazwana kufuneka izokushaya kambe kungakafiki lapho ngesikhathi echaza uLungelo wathi kuthiwa izobe ihamba nge-twin cab emhlophe eyisuzu iyobe ihamba abantu abathathu noma ababili nisize leyo suzu mani ibone nitshela amaphoyisa ayivale uma eyiseshayo ithola ibhampakani emva kwalokho kwayisefona uNgubane bayifona uNgubane wabuza washo ukuthi ezulu lapho ngifonela umlungu uthi kuhlanganiswe inkabi embazwane hlanganiswe abantu bakwaNibela abantu bafuna ukudubula engamtshela khona ngathi cha mina abantu abangangidubula kwaNibela nabangangithekile inkabi uSahluko noSigonya abafowethu wathi ukhona ingxabano ephakathi kwakho nabo mhlambe uzosoleka yayingekho ingxabano etheni kodwa yayikhona ngoba uSigonya ngasenze ngaduba ukumfonela nibanga uSigonya sibanga ukuthi sasiboshwe iNIU siboshwe konje kwakungelaphi leli cala kwakuyicala yakwaKhoza elalifaka uSahluko phakathi boshiwe okwathi uma lifike eregional kwatholakala ukuthi kwidocket yalelo cala khona amagama ethu inkantolo yayisikhiphe iwarrant of arrest ukuthi siboshwe umseshwa lelo cala wasifonela saya sadibana naye Hluhluwe wasithatha wasivalela sayithola ibhayili okwahamba ke lelo cala laphela into ekibisixabanisa noSigonya kwakuyikuthi ngesikhathi kufanele sikhokhele ummeli sasikhulumile nommeli ukuthi njengoba siwu4 nje esiboshwe kuleli cala ngikuzibala abantu abathathu uwe uNgubane uSahluko uNgubane no uSahluko wayeboshwe engaphakathi wayengoka5 yena thina esaboshwa ama-NIU sasiwu4 sasiboshwe umseshu umzimela kwakuyimi kuSigonya kuMtshado kuSenzo Gumede sasiwu4 kulo4 sakhuluma nommeli ukuthi cha thina ngoba sinazi ibaye ummeli sicela ukuthi simkhokhele inkomo ezintathu ezo alithethe icala zaliqede azikho ezinye indleke esiyikhipha kulezi inkomo ezintathu savumelana ukuthi sokhipha inkomo zama-6 into esiyibangayo kwesibanga ukuthi uSigonya kwathiwa ngoba yena kanasi isibaya kanayo inkomo kuzofanele akhiphe imali esizokwazi ukuyihlukaniselana thina sobane naye ngoba yena yikho imali azoyifaka kummeli ngesikhathi ke kwenzeka leyo ummeli njengoba ayixhumana nami abafowethu laba ababili mina ngingwesithathu babebuza kimi ukuthi uthi uNgubane uzoyikhokha nini imali yommeli leyokufanele siyihlukaniselane ngithi manje ngiyamfonela uSigonya ngithi yena ngeke akhokhe kade waseboshwa ekhokha yena okay mhlawumbe ake siphinde sithi mbukeli lolu daba esikhuluma ngalo lucayi ngoba lithinta amagama abantu kodwa ke uhlelo lwethu alithathe hlangothi alichemile kuphela nje ukubuza sizwe yonke information nolwazi olukhona oludla ubaba esinayo ubaba uZulu olumhlukumeza mhlawumbe afisa ukulibhola makukhona okhona ozwa noma obukayo ongakwazi ukungenelela mhlawumbe asize la angasiza khona siyacela sivule izandla siphakamisa izandla zombili ukuthi siyacela ke ningenelele nisilekelele ukusiza impilo zabantu engahle zibe sengcupheni ake siqhubeke ke baba uZulu nodaba lethu okay kwenzakalani ke emva kokuba usutshelwe neinkabi zafika yini inkabi ku zagcina ingafikanga zivinjwa yini ake sibuye ucingo lolangena ngoNgubane ekufonela ucingo lwangena wangifonela uNgubane wangibuza ukuthi nakho efonela umlungu ulokhu zabe uLungelo bambiza ngomlungu umbofu nakho efonela umfowabo umlungu bhuti wakhe uthi thengwe inkabi
zithengwa embazwana wabuza ukuthi kwenziwa kanjani Zulu makusha elami lathi hey Mbovu ngisadidekile mfowethu okwamanje nje uba nolungelo liqeda kumfonela angakazi ukuthi yini okufanele ngiyenze angakazi ukuthi ngizothini ngathi kodwa ke weMbovu ikhona into asekutshele yona ulungelo wathi ke ungubani cha ngathi hayi Mbovu angifuni into uyizwe ngumuntu into ekhulunywe yimi ngifuna uyizwe uphume emlonyeni wami engakusho kuyike ngathi mina kwanibela njengoba kuthiwa ngabantu bakwanibela abangithengele ekhaya mina abantu abangithengele ekhaya kwanibela uwe noSahluko nobabili wathi yena usho kanje ezulu ngathi mina angifuni ukuzuzwa ngolungelo ngokuthi akakutshene lutho ngiyazi vele ukuthi uzogcina ekutsheni ngoba ngifuni wathi hey bangasho phela abantu ukuthi yimi ngoba mina nomuntu wamabhadi ngathi yilokho mlungu wena Mbovu bengifuna ukutshela khona ukuthi uwe noSahluko abantu abangithengele ekhaya uSahluko ungaphakathi uSahluko ke ngimfaka kanjani uSahluko njengoba sasikhokhela lo mmeli ngenkomo lo mmeli wayemele noSahluko uSahluko kunenkomo ayikhokhela ngayo lo mmeli ummeli wathi maye ngifonela ethi Zulu ngizoyilanda inkomo ngosuku oluthile uma ngiyilanda ngiyocela ukufaka nenkomo engikhokhelwa ngayo uSahluko elami engambuza lo mmeli ngathi awusho ke wendosi njengoba uthi ufaka nenkomo kaSahluko ubani oxhumana naye ukuze ukwazi ukuthola inkomo ekwamthembu kaSahluko wathi njengamanje akekho umuntu engixhumana naye ngaphandle ukuthi ngigcine ngixhumane naye kodwa ke ngisazoke ngifonele uButhelezi uSifiso mhlawumbe ake sibuye ke manje sijaphe sizongena kubudlelwane bakho noMandla Maxasa uMandla Maxasa ubudlelwane bami uqala ukonakala noma ukuthi izinto ngiyengayinaki uma isimo sesihle ngiziqala ukuyinotice ama subcontinent sengiso uMandla Maxasa kubanjwe umfana wakwaMhlongo ngisazi ukuthi imuphi unyaka owayegqekeza idolo mase mbamba lo umfana akuveza wathi bathunywa uMandla Maxasa uyena obathuma ukuthi baqhekeze idolo mase beqhekezile bayikhipha impahla bamfonele ezazolayisha lezo mpahla ayoyifaka esitolo sakhe kusho ukuthi ke ngalelo langa uMandla Maxasa wasedlule ekseni asangamisa sasicabanga ukuthi uyabuya kanti uyempangeni kuthe mase kusemhlanganweni kukhona lo mfana eveza uMandla Maxasa wabuya lapho wathi yimina noNgubane esithe lo mfana kathi uye okuthuma abafana baqhekeza idolo wathi yimi noNgubane esithe lo mfana akashiya igama lakhe ukuthi bathunywa uye ekubeni lo mfana ngangiqala ukumbona ngoba ngwakwanibela ngangamazi futhi namhlanje ngishaka qhamuka ngengimkhona ngoba ngangigcina owakhipha uMandla Maxasa ukuthi uyo samlanda wayesebaleke wayohlala kwaMnqobokazi wayekade isitolo babeqhekeze sona lesitolo sakwaMaxasa sika Phumlani baphinde bayoqhekeza lesesiqoma ukuphila emva kwalokho ke lo mfana uma esekukhulunyiwe uMandla Maxasa wathi hayi kwedlule uqale lapho uMandla Maxasa ukuthi anganambithi kwaqhubeka ona long kuthe angazi ngithi lo nyaka ophelile uma ngaphosisi noma ilonyaka uqala kulaba abafana bakwaZulu bebegana nabakwaGumede ngacela ibackup ethimbeni lakwaJobe ukuthi sizoba baba lafika ithimba lakwaJobe sabamba uKhayo sabamba uMpisi sabamba uThins sabamba uThu sabamba uPhephele uma sebesenkundleni bechaza phambi komphakathi bazivumela bona ukuthi impela imbuzi bethathwa yibo bebeyithatha noSahluko bavuma futhi ukuthi uThu wakuveza ngokusobala ukuthi inkomo bebeyithatha noSahluko babeyihlangabeza enhlankala bedlile nazo bazisenqotsheni
uma ke simbuza ukuthi ubani lo muntu wakwamnqobokazi benihlangabeza kuye wathi wayesiba usahlule lokho kwagcina kusiholele ekuthenini sibe nenkinga omunye mfana sambamba wahade lokho okwamabaso wayithinteke imbuzi zagcina eyodwa imbuzi ekufana noma ngisayitholakala ezinye zatholakala ngale umgwaqo kodwa umfana wamabaso wayivuma zombili eyodwa wathi yafa eyodwa wathi ugcine idayisile lapha ababezoyihlaba khona bonke labantu abanje ithimba lesikete bonke labo eniwenzayo bonke labo bantu babelandwe ithimba lesikete nibangani manje noBandla Matlasi uBandla Matlasi ake kuthema kuhlongozeka ukubanjwa labo bafana bengakabanjwa umfana wakwaMthembu obeganga kanye nalabo bafana okuthiwa uMaleti wabaleka la endaweni uMaleti wakwaMthembu wayohlala eMtuba mayihlala eMtuba uMaleti umphakathi ke ngokuthi uyazi ukuthi silisana nobugebengu futhi iwono yayo usisize ukusinikeza umkhondo uma kukhona izinto ezisilandelayo esilandelayo amanye amalungu omphakathi angifonela asho ukuthi uyabona uMaleti ngoba ebalekile ubalekise uMandla Matlasi uMandla Matlasi obemsebenzisa ukugqekeza itolo uMandla Matlasi afake impahla etolo ngebhadi ke noma ngenhlahla nezwa ukuthi uMaleti ufuna inombolo yami ufuna ukukhuluma nami ngizwa ngobhuti wakhe ngathi akamniki ngabona kuqhubeka isikhathi uMaleti engamfoneli ngayifuna ekaMaleti ubhuti wakhe wanginika ubhuti wakhe okulungele wanginika ngamfonela uMaleti ngamthola ngathi Maleti ngizwile ukuthi ubungifuna kodwa ke angikho lapha ekungifuneni kwakho mina okwami ukuthi kunenkinga ekhona la endaweni wena la endaweni ekuduma ukuthi usetshenziswa uMandla Matlasi ukuthi uqhekeze itolo nithatha impahla nifake isitolo sikaqhubu wathi ke yena hey babuzulu angikwazi mina lo ngathi hayi kulungile ma uthi awukwazi njengoba thina njengesikebhe bese sisohlelweni lokuthi nawe siyafuna njengazo zonke igebengu uma uthi awukwazi ngeke ngiphoqe bengithi mhlasimpe uzophumela obala ukuze nawe ubuye uzohlala ekhaya ngini njengabo bonke abantu abahlele emakubo mawuthi akwazi kulungile kodwa sizoqhubeka njengesikebhe mzukwane bakhona ubufakazi obutholakalayo ngawe siyokwenza lokho esikwenza kwezinye igebengu njengoba wazi ukuthi isiyayisenza